Ngiyabingelela ugogo okhulumayo, gogo Khakhane. Ngibonga kakhulu ku-Nyathi Foundation. No-DJ Tira. Ngiyabonga kakhulu. Uba kubazana. Kube uGeneral Alexander. Hawu bafethu, okwenzeke kimi ngathi kungenzeka nakwabanye. Ziyangitshela iy'ngane ngoba phela angiboni emehlweni. Zithe ma ubuhle obungale ndlini ungakubona. Heyi, angazi ngizobonga ngithini. Phela kuyabongwa phezulu lapha singaboni khona owasidalayo. Hawu ngiyabonga kakhulu kakhulu. Nyathi Foundation. Ngiyadabuka nje uma kuthiwa akekho la phakathi kwethu. Ngiyambonga mfokaNyathi. Ngizobonga ngiguduzile imizi yabantu. Ngihambe ngiphuma ngingena. Ngihlupheka ney'ngane zami. Kodwa uNkulunkulu emuhle bathandekayo. Namhlanje ngiyolala. Ngilale kube mnandi. Ngihlupheka ney'ngane zami ngelinye ilanga ngale ngiphuza amanzi ngenakudla endlini. If uNkulunkulu wasebenza namhlanje zinhle insuku bathandekayo. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu muhle. Ngathi uNkulunkulu angasigcina-ke nakule ndlu. Ngoba phela abantu abayithandi into enhle komunye umuntu. Namaphara abhilidile bathandekayo. Kepha ngicela uNkulunkulu nje asigcine abe nathi kakhulu. Ngiyabonga nezandla ezenzile zonke into yonke into hhayi kuyabatshaza. Sengizokwazi nengane ukuthi ikhombe ukuthi nakhe ekhaya. Hey kulokhu kuyakuhlupheka ebengiphe kwakho. Ngicela kakhulu ukuthi uNkulunkulu abe nathi kuleya ndlu leyana. Nami sengizolala nobuthongo. Ngibona igama lami uDudu wakaSikhakhane, ingane kagogo wakhela indlu. Ngithanda ukudlulisa ukubonga ngendlela esakhele yona. Bekunzima kakhulu endlini ebesihlala kuyo, beku-one room okwakhiwe ngodaka ukuthi uma kunetha izulu ngena amanzi. Bese kuthola kunzima njengokuthi nje uma linethile izulu ugogo mhlawumpe uxhunywe isisu asikhoni ukumgquba ethoyilethi, but endlini entsha kunethoyilethi eduzane. Even sifuna ukumgeza sihlala ney'ngane kulo one room bekunzima ugogo besingakwazi cause kudingeka i-privacy singakhoni cause kuney'ngane okunye bekufanele sivikele iy'ngane or sivikele yena. Okunye noma kushisa futhi kakhulu mhlampe ilanga thola ukuthi uyashiselwa simgcina khona endlini ingekho into esingayenza cause bekunzima nje bekunzima ngayo yonke indlela. Uma linile izulu ngoba ekunqunywa iy'nyawo besebenzisa kakhulu ibhakede beguqa emanzini. Kunalokho futhi bekuba buhlungu cause une-operation bekugcina kumgulisa lokho gcine kuyesinye isimo futhi phekwasinye isimo. Siyabonga kakhulu, siyabonga.